Gulukudu! Kusenguye uqhawekazi intokazi yakoFuze. Angihambi-ke namanje ngedwa, ngihamba ngiphethe inkondlo kaMadondo ethi komile geqe. UMadondo uthi komile geqe. Komile. Nesihloko siyazichaza-ke lana ukuthi kunjani komile, ku-dry. Komile geqe. Sizoyibheka-ke le nkondlo siyifunde ebese ngiyazama ukuyichaza ngendlela engiyichaza ngakhona. Komile geqe. Kungathi yiminyakanyaka. Imvelo ithuli ayithi nyaka. Ugagane ungafunga lomile. Isanqawe sokubingelela ngameva. Usondela uzokusondeza ngameva. Konke kuthuli kuthule cwaka. Izinkomo yizimbanjana zibhuncene, kushayana amadolo ziqothukile. Ukutanasa nokudishazela kuphelile, ukubhonsa nokubhonga kunyamalele. Imvelo ilele notshani buhambile, konke kwemukile kusikekile. Inkemane imile, iphango libhokile. Amaxoxa anyamalele kuthule cwaka. Izinhlanzi ungafa yizo kuphele ukugxuma. Iyimfundamakhwela ayibona umdwebo do. Ujeki manzi uzichome obhukwini wangena shi. Abakwanyoka bahulazele bayobhaca. Isiziba sibe wubindiza soma nke. Isikhathi esinzima sendlala. Indlala engahambi kuhamba inala. Ukudansazela ngezisukazi ezicwebezelayo kuphelile izisu zambhaqanga zasha. Konke angathi akuseyubuya. Usuku lude ngathi yiminyaka. Ubingelelwa yimifantukazi eminkenke. Umtshuzo wabafana bezinkomo uphelile. Amandampi ajokole abuyele emafini. Inyanga iyidedele imvula eyimumethe. Ungqoqwane wungqoqwe ngekhaza langqoqeka lonke uhlaza. Usho njalo-ke kuthina uMadondo, uthi komile geqe. Uthi komile. Okusho ukuthi lokoma okukhona ezweni kuye kwenza umonakalo ezweni lonke ngoba komile. Uthi lapha kwistanza sokuqala uthi ngendlela okome ngakhona uthi angathi iminyakanyaka ngathi sekuphela iminyaka eminingi imvula ingani. Imvelo ithuli ayithi nyaka. Ugagane ungafunga lomile isanqawe sokubingelela ngameva. Usondela ukusondeze ngameva. Muthi konke kuthuli cwaka. Uyabalisa lana uma uma uMadondo. Uthi imvelo ithuli ayithi nyaka. Ugagane isanqawe usondela. Izinhlobo zezihlahla lezi ezinameva. Nazo zomile. Uma uzodlula eduze kwazo zizokuhlaba ngameva uzoze ugwazeka la meva azo. Ngoba somile, somile geqe. Uthi konke okukhona emhlabeni kuthuli kuthe cwaka. Phela ngithi uNkulunkulu ngamhla edala umhlaba wadala imvelo yonke ekhona emhlabeni. Umhlaba wakhe wamuhle. Manje njengoba sekunesimo sesomiso komile, selingasanethi izulu, yonke le mvelo ekhona la emhlabeni izoba nenkinga. Kuzoba nemonakalo omkhulu ozokwenzeka, imvelo izofa, kuzoba khona indlala. Konke okukhona emhlabeni kuzoshabalala ngesimo sendlala esidalwa yini? Isomiso esenze ukuthi kome yonke into, kushe yonke into ekhona emhlabeni. Uthi-ke izinkomo, izimbanjana zibhungcene, kuzace ngisho iy'nkomo. Uthi ey'nkomeni kushayana amadolo ziqothukile azikwazi ngisho ukuhamba, uma zithi ziyaqala ziyahamba kushayana amadolo. Uboya bazo sebuqothukile ngesimo sani sesomiso kanye nesimo sani sendlala. Angisho iy'nkomo nazo ziyawaphuza amanzi. Iy'nkomo nazo zidla utshani. Ubutshani lobo bumila emhlabathini. Ukuze bumile kahle utshani emhlabathini kudingeke kudingeka ukuthi kube khona ini imvula ezonisela ini lezi zitshalo ukuze imvelo ezidiphendele kwizitshalo zikwazi ukuthi ziphile kahle. Manje uma ngabe kushabalala Bonke lobo butshani kutshabalala zonke lezo zitshalo ezimila emhlabathini ngenxa yesomiso noma ngenxa yesimo sezulu esingekho sihle. Imvelo nathi thina bantu, izinkomo nezinye izilwane zizofa, zizozaca. Njengoba echaza laphayana kulayini 7 and 8 uthi izinkomo sezize zavela iy'mbambo, zizacile ngoba azinakho ukudla. Ukudla kushile, komile, angisho alini izulu. Uthi azikwazi ngisho ukuhamba, kushayana amadolo kuqothuke ngisho uboya. Uthi ukutanasa nokudishazela kuzona kuphelile. Hey, uthi ukubhonsa nokubhonga kunyamalele azikwazi nokukhala. Inkomo ebhonsayo inkomo eyinkomazi, mese kuthi inkomo ebhongayo inkomo eyinkunzi. Uthi kwankomazi inqena ngisho ukukhala, uthi kwankunzi ayikwazi ngisho ukukhala ngoba inawo amandla, idinga ukudla, ilambile, yomile, idinga amanzi. Uthi imvelo ilele notshani buhambile. Uthi imvelo ilele notshani buhambile. Utshani buphelile, bushile. Iy'nkomo uma ngabe iy'nkomo sezifuna ukudla angeke zize zikuthole ngoba phela utshani bunjani bushile ngenxa yesomiso. Yile nto-ke ekhalisa ubani ekhalisa uMadondo ukuthi komile isimo sezulu sifike sadala umonakalo omkhulu. Senze umonakalo omkhulu kwizitshalo, senze umonakalo omkhulu kwimvelo yonke ekhona emhlabeni. Ngakho-ke uthi konke kwemukile kusikekile, uthi yonke into ishabalele. Inkemane imile, iphango libhokile, inkemane indlala, kulanjiwe, kulamba abantu, kulamba imvelo. Uthi iphango libhokile, iphango ukulamba. Imvelo ilambile, nathi thina abantu sizolamba ngoba phela ukudla lokho okuqhamuka emhlabathini akuzuba khona ngenxa yokuthi isimo sezulu asikho kahle, asikho sihle. Manje ukungabi sihle kwesimo sezulu lokho kwenza umonakalo omukhulu kakhulu emhlabeni odala ukuthi imvelo ibe nenkinga, ibhekane nesimo sendlala kanye nesimo sesomiso. Lapha kustanza 3 uthi amaxoxo anyamalele kuthule cwaka. Uthi ngisho amaxoxo lawa avame ukugxuma emanzini emifuleni awekho azoba khona kanjani afile ngoba amanzi awekho imifula ishile izinhlanzi nazo azikho ungafa izona ungazibona ungafa azikho ngisho kuba khona azikwazi ngisho ukugxuma yini amanzi ayasha ngisho kanti kunalezi zinye izilwane phela ezingadalelwanga ukuthi ziphile ngaphandle kwamanzi, zidalelwe ukuthi ziphile emanzini. Amaxoxo lawa aphila emanzini, uma kusha imifula azofa ngoba amanzi ikhaya lawo. Izinhlanzi vele inhlanzi uma uyikhipha emanzini ivele iyafa ngithi. Manje-ke azisekho iy'nhlanzi ngenxa yokuthi Kunesomiso imvula yini amanzi amanzi aphelile emadamini. Imfundamakhwela ayibonwa umdwebo do. Imfundamakhwela yilezi zilwane ezincane ezimnyama-ke ezijwayele ukundiza phezu kwamanzi lapha emifuleni. Yabo uma uya emfuleni ubone lezi zilwane ey'ncane ezimnyama zigijima phezu kwamanzi. Yizo-ke izimfundamakhwela. Uthi nazo azikho, zizogijima phezu kwamaphi amanzi ngoba amanzi ashile, komile, alini izulu, kunesimo sesomiso, izulu, isimo sezulu asikho kahle. Uthi ujeke emanzi uzichoma obhukwini wangena shi. Ujeke emanzi-ke esinye isilwane esindizayo. Sifike sindize lesilwane mese siyahamba sohlala phi sohlala phezu kwamanzi mese sinyakaza sisinqa phezu kwamanzi uthi naso leso silwane sithe sithi siyakhona emanzini sithi siyohlala safike sabambelela sa lapha obhukwini sangena shi ngoba phela lamanzi esijwayele ukudlala kuwona awekho leso silwane abasibiza ngojeke emanzi ilesilwane lesi abathi phecelezi bebesibiza ngolimi lamangisi bathi i-dragonfly yiweke uwo-ke ujegon ujeke manzi lowo. Abakwanyoka-ke bahulazele bayobhaca. Iy'nyoka ziye zahamba zayobhaca zangena emigodini yazo zahlala ngoba phela isimo asikho kahle. Uthi iziziba zibe wubindiza zomile nke iziziba zonke zishile amanzi awekho ezizibeni sekusele nje udaka kuphela sekusele umhlabathi ngoba ayibonwa imvula komile geqe. Uthi laphayana-ke kwistanza sesi-4 uthi isikhathi esinzima lesi isikhathi sendlala. Uthi njengoba isimo sezulu singekho sihle, lokho kwenza umonakalo omkhulu ngoba kuletha indlala emhlabeni wonke jikelele. Uthi indlala e, indlala engahambi, uthi kuhamba inala. Uthi ayihambi le ndlala, okunaloko kuzoncipha ukudla lokhu esinako. Indlala imile yona, kuhamba lokhu esinako. And mase kuphelile lokhu esinako, indlala izobhoka, inkemane izobhoka ngoba kuzophela konke. Bese kufa imvelo mese kufa nabantu ngenxa yesimo sezulu esingekho sihle. Uthi ukudansazela ngezisukazi ezicwebezelayo kuphelile, izisu ziyimbhaqana zishile. Uthi laba abanezisu ezinkulu imikhaba abakhuluphele, uthi kuphelile lokho, izisu ezinkulu zishile ziphendukile zacile babe sezincane manje yini inkinga? Indlala balambile. Uzoba nesisu esikhulu kanjani esicwebezelayo ulambile? Isikhathi esibi, isikhathi sani sendlala, isikhathi sesomiso. Konke ngathi akuseyubuya. Uma ngabe bheka umhlaba ngendlela omubi ngakhona, uthi uMadondo angathi konke kushabalele akukho okusayobuya. Uthi usuku lude ngathi yiminyaka. Uthi yazi mawuhleli eh ubheka usuku ubona ngathi yo usuku lulodwa ngathi iminyaka eminingi ngesimo sani sendlala ngoba phela ulambile ufuna ukudla. Uthi-ke ubingelelwa imfantukazi eminkenke. Nakha lapha uze uyasikhomba lapha imfantukazi kulesa sithombe sakhe asifakile lapha uMadondo. Siyabona lapha umhlabathi ukuthi ukhrekhile, womile. Nampa lapho lotshani bumhlophe thunqu. Kushile, komile, komile. Uyabona nje ukuthi ungatshala kanjani emhlabathini onjena. Konke-ke lokhu njengoba kunjena kushile, kuletha ini? Indlala emhlabeni wonke jikelele. Uthi-ke umtshuzo wabafana bezinkomo uphelile. Umtshuzo wabafana bezinkomo uphelile. Umtshuzo-ke kuye kube umdlalo oyaye udlalwa abafana um bezinkomo ngenkathi belusa iy'nkomo entabeni baziyeke lapho iy'nkomo entabeni bahambe bayobhukuda-ke lapho-ke emfuleni bangene-ke ekhanda emanzini bahambe ngamanzi umtshuzo-ke kuthiwa umtshuzo-ke loyo wabafana bazangena kephi amanzi engekho ngoba iziziba namadamu anjani ashile konke kuphelile komile geqe. Uthi amandampi-ke ajokole abuyele emafini, amanzi ahambile abuyele phi? Abuyele emafini. Inyanga idedele imvula imume eyimumethe, ungqoqwane wungqoqe ngekhaza lwangqoqeka lonke uhlaza. Ungqoqwane-ke isithwathwa isnow. Uthi-ke kuye kwaba khona isnow ilontuzana isithwathwa ungqoqwane oluye lashisa zonke zonke izitshalo zavele zasha. Kwaphela kanjalo-ke komile komile konke ukubone la kade kulele khona ungqoqwane noma kade kukhona khona isnow utshani lapho busala sebumhlophe noma busala ngathi bu-brownish in color so busuke sebushiswe yini bushiswe yi-snow so nakhona lokho kudala ini indlala ngoba imvelo ediphendele e, e kuma-plants izodlani izothola izokutholaphi ukudla thina-ke sidiphendele kuwona ama-plants nakwimvelo sizokutholaphi ulontuzana ama-plants ama-vegetables sizowatholaphi sizoyitholaphi inyama ngoba iy'nkomo zizofa Lokho kuzoletha isimo sani sendlala. Kuzoba khona isimo sendlala ingakho la uMadondo ethini uthi indlala indlala ayihambi ayipheli kodwa into ephelayo yini inala. Lokho okuncane sikubambisisile sithi sinako kuphela kona indlala yona izosala imile iphango libhoke abantu bafe ngenxa yani ngenxa yesomiso. Uyakhuluma uMadondo la kakhulu bakithi. Khuluma eh, ngento ayibonile hlampe yenzeka kunesomiso wabona ukuthi isomiso siye sadala inkinga enkulu emhlabeni. Yingakho-ke le nkondlo kuthiwa i-lyric ngoba i-lyric inkondlo lapho imbongi iveza khona noma umbhali eveza khona imizwa yakho imizwa yakhe nemicabango yakhe ngento ethile. Ilirikhi yilapho imbongi noma umbhali eveza khona imizwa yakhe nemicabango yakhe ngento ethile. La uMadondo uveza imizwa yakhe mayelana nesimo sezulu esingesikho esingekho kahle esidale sesidale umonakalo emkhulu ezweni lonke jikelele. Usethe athatha ipeni-ke abhale akhulume ngalesimo sezulu ukuthi imuphi umonakalo esiwudalile njengoba singesihle. Kanti umqondo wayo lenkondlo imbongi lana umqondo wenkondlo usinikeza umqondo wokuthi imbongi ikhuluma ngesimo sezulu esingesihle kahle. Njengoba singesihle kahle lesimo sezulu sidala umonakalo ngoba imvelo ekhona emhlabeni iye yabuna, iye yaphela. Izihlahla zibunile, amahlamvu ey'hlahla wohlokile, iy'nkomo ziswele utshani zacile, amanzi aseyimvela kancane. Iyabona nje ukuthi konke kuyashabalala kancane kancane kuyaphela ngenxa yani? Ngenxa yesimo sezulu esingekho sihle okuyisona esidale ini lo monakalo omngaka. Yingakho-ke indikimba yayo le ndaba kuzoba yini? Isimo sezulu. Uthi lana indikimba yezulu ilo indikimba yayo le ndaba isimo sezulu ngoba isimo sezulu siye sadala ini umonakalo omkhulu ezweni lonke jikelele kwashabalala ini imvelo kwaba khona indlala kwaba khona isomiso lokho kukodwa kuye kwadala umonakalo omkhulu ngoba enye imvelo ifile enye imvelo izacile nathi silambile enye imvelo ilambile nayo ngesimo sani sezulu esingekho kahle. Umyalezo wayo-ke le nkondlo uMadondo lana uthi kubalulekile ukuthi siyinakekele imvelo. Uthi kubalulekile ukuthi siyinakekele imvelo namanzi futhi siwonge ngoba asinabo ubuchwepheshe bokukhanda ini noma bokukhiqiza amanzi. Ngakho uma ubona umpompi uvuza amanzi kubalulekile ukuthi uvale lawo ukwenzele ukonga ini amanzi ngoba amanzi abalulekile amanzi ayimpilo kuwo wonke umuntu ayimpilo ngisho kuyitshalo ngakho kumele ukuthi amanzi siwanakekele kumele ukuthi sinjani siwonge Isigqi sayo-ke le nkondlo sizonensa ngoba imbongi lana ikhuluma ngesimo esingesihle kahle, iphathwa kabi isimo sezulu esingekho kahle sesidale ini umonakalo omkhulu ezweni lonke jikelele. Ngakho ayijabulile ngayo yonke into eyenzeka phi, eyenzeka emhlabeni edalwa yini isimo sezulu esingekho sihle. Umoya wayo-ke inkondlo kuzoba umoya wokuphatheka kabi, umoya wokuphatheka kabi ngoba imbongi lana ikhuluma ngesimo esibucayi esesidalwe isomiso sokuthi ingabi khona ini imvula. Le somiso-ke senze ukuthi kube nendlala futhi nemvelo imvelo iya ngokuphela. Lokho kubi kakhulu ngoba phela umhlaba muhle ngokuthi kube khona imvelo, umhlaba muhle ngabantu. Manje uma ngabe isimo sezulu singekho sihle konke kuzoshabalala. Usho njalo-ke kuthina ubani uMadondo uthi komile geqe njengoba komile nje kubhoke indlala. Iyafa imvelo, bayafa abantu ngenxa yesimo sezulu esingekho kahle. Uthi komile geqe. Ngiyabonga.